Hey sanibonani, hayi ngithi ake ngikhuzela umhlola lo usuthanda ukwenzeka la emngcwabeni. Mangabe ufakwe ohlelweni emngcwabeni sifelwe sase sikufaka ohlelweni. Uma ngabe ungazi ukuthi ufuna ukuthini, hayi ake uthule okungcono ucela ukuthi cha ngicela nifake omunye umuntu. Ngoba umuntu ufaka ohlelweni usuzohlaza lo muntu ofile manje, usuzohlaza lo muntu oshonile, usuthi ngoba nimbona nje usibanibani kade ne degree ka education wafakwa yimi, njengoba kade nimbona nje umculi video wayenzelwa yimi, njengoba nani nimbona nje ayemuhle emcimbini kabani wayegqokiswe yimi, njengoba nibona nje kade nendlu, leyo ndlu leyo wasizwa yimi ukuthi ayithole. Emngcwabeni asikubizela ukuthi wozokhuluma ngawe, kodwa sifuna ukuthi ukhulume ngalomuntu oshonile ukuthi beninobudlelwane kanjani. Kufanele ukuthi ukhulume izinto ezibalekile ezinhle, hayi kuzohlambalaza umuntu kube wayefuna ukuthi sazi ukuthi usizwa uwe wayezositshela yena. Kodwa wena manje sifelwe thina wena uzositshela ukuthi uwe ibhosa la ekhaya. Ake nime kancane, uma ungazi ukuthi uzothina ohleleni lomngcwabo, hayi thula.